Niki Mike. That's me, Mike. Amen. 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 Ngiyanibingelela abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngiyanibingelela bosigaya egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngiyanibingelela abazali egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngiyabingelela babe ngibingelela namake egameni lika Jesu. Amen. Bonke abagcotshiwe ababekwe uNkulunkulu ngiyababingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelelekile nonke Sunday school. Sanibonani. Nithani. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Bazalwane ngizoba mfishane kakhulu bakubekela phasi ekujaheke endleni. Kodwa nje bazalwane bengicela ukuthi sivulene emabhayibhelini ethu. Lo ukhuluma nani uMake Sikhosana wayikhetha inkosi. Wayikhetha. Wagezwa ngalo leli gazi leli. Ngiloko engizokusho ukuqala before ngikhuluma nani. Njengabantu abasha. Kusimpulu kakhulu engiyokhuluma ngako nento ibalekile. Bengicela sivulene abahluleli 6. Ngoba nina niphethe amabhayibheli eSiswati. Bengicela baba Sikhosana sifundele ngesizulu. Noma uliphethe ngesizulu, mara ngiyazi ukuthi nonke niphethe iSiswati. Ngesizulu. Umfundi nje ufike lapha ku-12. Abahluleli 6. 1 till ku-12. Yebo abantwana bakwa-Israyeli benza okubi emehlweni kaJehova. uJehova wabanikela esandleni sakwaMidiyana iminyaka eyisikhombisa. Isandla sakwaMidiyana samahlula u-Israyeli. Ngenxa yakwaMidiyana abantwana baka-Israyeli bazenzela imihume yasezintabeni nemigede nezinqaba. Kwathi nxa abakwa-Israyeli sebelimile abakwaMidiyana benyuka nama-Amaleki nabasempumalanga bakhuphukela kubo, bamisa mayelana nabo, baqitha izithelo zomhlaba kwaze kwaba seGaza. Abashiyanga kudla kwa-Israyeli nazimvu nazinkomo nazimbongolo, ngokuba benyuka nezinkomo zabo namatende abo, bafika njengesikhonyane ngobuningi. Babengena kubulawa bona namakamela abo, bafika ezweni kubo ukuba baliqede. Abakwa-Israyeli baphela amandla ngenxa yakwaMidiyana, base bekhala abantwana baka-Israyeli kuJehova. Kwathi lapho abantwana bakwa-Israyeli besakhala kuJehova ngenxa yakwaMidiyana, uJehova wathuma umprofeti kubantwana bakwa-Israyeli wathi kubo, usho kanje uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli uthi, ngakuphula eGibhithe, ngakukhipha endlini yobugcila, nganophula esandleni sabaseGibhithe nasesandleni sabo bonke abanicindezelayo, ngabaxosha phambi kwenu, nganinika izwe labo. Ngathi kini, nginguJehova uNkulunkulu wenu, eniyakwesaba onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo, kepha kanilalelanga izwi lami. Kwafika ingelosi kaJehova yahlala phansi kwe-oki lase-Ofira likaJowashi uMayizeri, indodana yakhe uGidiyoni, yayibhula ukolweni esikhwameni sewayini ukuba amthukusele abakwaMidiyane. Ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuye, uJehova unawe,
wena qhawe elinamandla. Amen. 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 Bazalwane, le ncwadi le ngiyicala lapha phezulu. Ngoba mangibuka isimo sanamhlanje, ngibuka ukuthi uNkulunkulu usinikele nangempela. Usinikele esizweni saka Midian. Mangithi ngiyabuka kulesikhathi sanamhlanje. Ngoba uNkulunkulu uyakushilo babe phakathi kweviki wathi uNkulunkulu owenza lokuhla phinda bulala. So mangithi ngiyabuka namhlanje ngabantu bethu ngempela uNkulunkulu usikwatele. That is why ngivulela livesi lelo ukuthi nawazi ukuthi uNkulunkulu akaphathanga lokuhle kuphela. Nokubulala nakhona uyanikela esandleni sesitha. Kodwa ukunikela makwenze njani na? Mawenze kabi. Bantu bethu balekani. Balekani ukwenza kabi kuNkulunkulu. Balekelani ukwenza lokubi. Ngoba namhlanje sima sibhekene nazo kuleso ukuthi ngempela isizwe saka-Israyeli sanikelwa. Safika lesizwe sathatha yonke into. Ngoba nendlala kwafika isikhonyane. Ingoba uNkulunkulu bekavumile. Le ndlala sibhekene nayo namhlanje akunamisebenzi, akunalutho. Ingoba sibukane nalesimo lesi. Kodwa ithemba likhona la uNkulunkulu khona sekathumela ingelosi. Wayithumela kuGidiyoni. Ngenza ukuthi wena uGidiyoni wakho umazi, kodwa ukuhlala la esitulweni nangu uGidiyoni wakho la hleli khona. Wena ungalinda ingelosi eyobuya phezulu, kodwa nangu umfundisi amlethile kuwe ukuthi kube nguye lokususayo kulobu mnyama. Hlakaniphani bantu bethu. Hlakaniphani bantu bethu kubalekele kuJesu. Akukho kuyamsiza ngaphandle koJesu. Akukho nakunye kuyamsiza kulesimo lesesibhekene naso. Usathanda uhlakaniphe kakhulu. Yedwa akasidluli thina. Usathanda uhlakaniphile ngoba ubonakala wena la ungaboni khona. Bonke labantwana ababhema inyawo namhlanje wababonela ngale ukuthi baphethe iphupho likaNkulunkulu. Wafika kuqala yena. Wayimosha impilo yomntwana. Akekho umzali ongena esibhedlela waqala yena ukuthi yena ucela umntwana ozobhema inyawupe, ozodakwa, ozowenza konke lokho akwenzayo. Sonke saphuma namadokotela ey'bhedlela. Sonke saphuma nabantwana labothishela. Saphuma nawonke ama-qualifications esibhedlela. Kodwa akekho namunye wacela uthotsi. Manje usathane bekazi ukuthi ufunjathisweni. Uhlasela njengoba ukhona kuphethe. Uhlasela njengoba kukhona. And kuspecial. Hayi icebo likaNkulunkulu malingavitshwa ngawe. Impilo nama-stages bazalwane. Uthi omunye oyihlaziya ngcono. Uthi kune-stage sokusuka ku-0 to 25 years. Leso stage sokusuka ku-0 to 25 years. Isikhathi sasekuseni. Ekuseni sonke siyavuka sigijimela emsebenzini. Bantwana bavuke bagijimela esikolweni. Isikhathi sokufunda leso empilweni yakho mntwana omusha. At the age of 0 to 25 isikhathi sakho sokufunda. Sokuthi hayi isikolo kuphela but ufunde nje impilo. Ufunde ukuthi wena ufuna ukuba yini. Ukuthi uyoba yini kubonakala umncane. Awuqali sokugugile ukuthi ufuna ukulungisa izinto azilungi. Yonke into inesikhathi sakho. So ungalahla lesikhathi lesa between 0 and 25 years. Akusilula ukuthi ukhave. Akusilula ukuthi ukhave inhlupheko esibhekene nayo namhlanje. Ingoba le muva le ukhona into ebesasijamba. Manje ngizovusa nina ukuthi kulesikhathi samanje ngisi isikhathi la unamandla khona
zokwenza izinto. Isikhathi lesi sokuthi ubone ukuthi ufuna ukuba yini bese kuyenzeka. Kodwa ngeke ukwenze wedwa. Ngeke ukwenze wedwa. Uyamdinga uNkulunkulu. Uyadinga leli gazi leli ukuthi kube ngileli kuvikelayo. Mawona belonging ukuthi wena ukhethe mali uzinikela sithele singisathana. That is why namhlanje uhlangabezana naloko ohlangabezana nako. Ingoba ukangamamukela uJesu. Akusinzima ukukholwa ngoba unomoya ingcwele ofakwa kuwe ukuthi kuhole. Anakusho ukuthi mawuwa kulelo khaya lelo wena uwi. Lethi uwele ekhaya. Uwele ekhaya. Ukuthi umntwana kuwonile, it doesn't mean ukuthi akusesewa lapho kulelo khaya. Noma uwela kaJesu akupha amandla athi suku. Yamukela uJesu namhlanje. Ngiyo phela into ezokusiza kule simo esibhekene naso. So kule age la kuzokhuluma ngayo nje ukuthi kusekuseni. Ekuseni uyakhona ukulungisa yonke into. Uyakhona ukuhlela. Wangahlula ukukhila namhlanje umncane. Khohlwa ukuthi ngempela uzokwazi ukukhila umntana. Wangahlula ukubheka namhlanje. Khohlwa ukuthi ibhodo uzolaza umdala. Wangahlula ukwenza izinto this age ukuya manje namandla ayaphela. Namandla ngaphela yikho into ozophika uyenza. uNkulunkulu wahlela kahle lama stages. Ngoba lesi stage sasemini from 26 years to 50 years. So kuqedelela konke upakishe. Langa liyashona manje. Uyapakisha ubekela la. Ukuthi masawungale ebusuku sekumnyama ungasakhona ukuphumela ngaphandle uyomisa njani? Ngisho ngiyabona nasemakhaya ntambama sithatha imthanyelo, sithathe yonke into sifeke endlini. Ngoba ilanga lizoshona. So kwazi ukuthi njengoba umncane uje ilanga ngelinye ilanga liyoshona. Kodwa liyashona uphatheni unani? Liyashona ubandeni. Siyakhuza namhlanje siyakhuluma kusile. Kodwa liyashona uphetheni. Akwazama ukuthatha uJesu sifone ukuthi ngeke akusebenzele na. Thatha uJesu wenza inkosi nomsindisi wempilo yakho. Konke kuyokwenzeka. Jesu sinompetho makangitshela wathi indaba ila ekukhineni. La ukuthi usithande wena. Asikaphuma manje sithi asibuyelene emakhaya la emakamereni la benilele khona abantu abasha. Kungenzeka ukuthi ngeke nivume singene. Amen. Ngeke nivume singene. Ingoba unayo uNkulunkulu okutshelayo okuhlebelayo ukuthi ku-wrong emva kwakho. Uyaphi? Uya lapha. Tutsa le bhodlela le. Lahle lapha. Lahle. Uba nonephepha. Phepha nje. Lahla papa. Kufanele ngempela ulahle la. Indaba. Liyangcolisa. Manje legoli libhebelana. Yabe sengisho nje. Uyithathelani into engcolile uyithatha uyifake kuwe ukuthi ingcolise wena. Njengoba uthathile la. Akufanelanga ukuthi ulahle izinto. Manje ulahlelelani ngaphakathi kwakho? Lotshwala uphuzelani? Ngoba uyabona ukuthi amlanto enhle. Uyithathelani into engcolile uyifake kuwe. Ungeke yini uhlile la ngaphakathi kwakho. Bese lokho ngaphakathi kwakho kuphumela
ngcolile nje emakamereni enu uyasho ukuthi ngaphakathi ngcolile ongeke uzame yini ongeke yini uzame yini uqala uthatha uJesu umfake enhlizweni yakho akwenzele umsebenzi awuzi kuNkulunkulu ngoba wena sowuhlomile uza ungcole unjalo uza nako konke kuye bese uyakuthwalela lapha kuverse 12 futhi uthumelile ngelothi yakhe cela ungiphindezele u12 Jesu seyivala thina phela kulelo kamera ohlala kulo ngoba abazali bathatha initiative yokuthi bakwakhele ikamera bathengele impahla ngemali yabo abanganayo kodwa usinakekeli kahle into zakho kodwa ngempela u-expecte okukhulu kulokho sikwethembe njani ukunika lokungcono uhlula kulokuncane uNkulunkulu uzokuphana ikhaya lokuthi uzonakekela uhluleka nguwe wedwa uzinakekela wena usigeze wena usigqokise wena uhlile la ulala khona wena wedwa uyahluleka mara thina abazali nisblame every day nabantwana abangu-4 uyangiblame anginaloku bangu-4 mara wena wedwa uyahluleka uzenzela mara u-expecta lokukhulu emzalini 12 Ingelosi kaJehova yabonakala kuye yathi kuye uJehova unawe wena qhawe elinamandla uthi uJehova ni maqhawe ngale kwenyawupe ni maqhawe nina ngale kulotshwane nibhemayo nalethane nibhemayo ni maqhawe nina uNkulunkulu namhlanje ingelosi zakho sazilethile kwakho kushintsha uvuma ukuthi ngiliqhawe mina wonke umuntu angashaya isifuba athi ngiliqhawe mina ngempela ngiqhawe njengawe likhona ngiyabuza honest be honest nje kuwe ukuthi njengami iqhawe likhona iqhawe lingenzi kahle linokubona nje la esontweni example encane masiphuma kugcwele amaphepha ngizibuza ukuthi njani ngoba thina sibantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu uhlobile mara ulahlile amaphepha phansi bese ngiyazibuza ukuthi ngempela mawulahla nonembeza zakuthinte okusho ukuthi hayi mani ungabolahla la phasi uNkulunkulu wethu clean uNkulunkulu wethu clean makathola ngekho clean uyaklina akaceli umuntu akaqashi umuntu uyazenzela bantu abami kusesesekuseni empilweni zenu isesenayo i-U10 usesenaso isikhathi sokushintsha kuloko obhekene nako ngiyazi ukuthi kuningi nine-peer pressure yokufuna lokwa nolokwa lahleka abantwana namhlanje ngenxa yemali ongeke yini umane ujabulisa ukuthi udlile umane ubonga ukuthi udlile umane ubonge lo shelter bese uthi mina one day ngoba nezinto zami bese uthi uma uvuma ukuthi yoba nezinto zakho bese uyasebenza ungamcasha wena lofana nawe na ungamcasha wena umuntu ekhaya lakho lofana nawe khona ungangiphendula athi mina with pleasure ufana nami ngamcasha ngamcasha sesi ngamcasha indaba ungekucasha ngoba ulunganga kwawena ngamcasha papa ngeke so why ungenzi kahle
so that nawe uzothola lokuhle. Ngoba uNkulunkulu wethu uhamba ngama-principles. Uma uzithanda wena, ithi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Ngeke ukhiphe into ongenayo ngaphakathi uyinika omunye umuntu. Uyokhipha lokulonako ukunika omunye umuntu. Yenza kahle ukuze ukuthi uzofanelwa ngulokuhle. Lamalanga ngithemba ukuzibulala nina. Siyanisaba lapha emakhaya sabomazali. Ezinye izinto hayi ukuthi sizenza ngoba siyathanda, kodwa sisaba umncwabo. Hayi ukuthi sikwenza ngoba siyathanda, ingoba sisaba umncwabo. Ukuthi nina nizozibulala. Mangatholi lokhu mina ngizozibulala. Asibekeleni bazali bafe. Uma lokhu umzala kushoyo kuwendela kuhambelani nawo, sibekeleni bafe. Vele uNkulunkulu wasenzela umusa ukuthi nomnye nomnye ayifela. Noma kunjani nomnye nomnye ayifela. Namakhaza ngusisibhalisile bazali. Sinibhalisile bantwabami. Manje decide ukuzibulala ngenxa yokuthi ningamukela isimo. Awamukela isimo ngoba ufuna ukufana nakamakhelwane. Hamba khona phela uyohlala khona. Angeke wena ufuna kwangala. Hamba sifuna ukuthi wamukelekile yini. Bazokukhona wena uma usufika ungamthwalo kubo. Niyatefa. Anilaleli. Nifuna lokuhle kuphela mara nwasha izitsha. Nifuna lokuhle kuphela mara nesenzela ikade thina. Age of 40 manje high blood. Nitawuthi ithathapi. Asilali ngenxa yenu. Ingoba nineliseki. Noma nakunika lokho uneliseki. Ngoba ufuna ukufana nakamakhelwane abakhona phela. Sikhalile isikhathi sokuthi ninceke. Ufuna ukufa kafe. Ufuna ukuphumelela kaphumelele. Ufuna ukukhetha Jesu amkhethe uJesu. Lokho akunaforce emntwaneni womuntu. Siza sinika imali yokemicimbini, wewe uzasibulala. Ngoba abangani bakhe bayaya. Sikuyekeleni bazali. Mawukwenzile konke okufanele ukwenze emntwaneni. Geza izandla. Uhlale emadolweni uthi Nkosi ngimnikela kuwe. Uyashaya ke lo babe lo mase sisakhuluma kanjalo. Sathi Nkosi lo ngezwe lo ngimnikela kuwe. Ungabuye usobapha ibruku eceleni uhambele esayidini. Bonke labantu babona la indlela bebalingana nani. Bebabahle njengani. Kodwa namhlanje abasafuna ulutho, senibabiza ngamagama ahlukile, onyawupe, oyinini. Ingoba nabo bephatha laba bahle, ababuza esikolweni afunda kuso. Kodwa ungaleleli kuyambulala umuntu. Nokunganeliseki kuyambulala umuntu. Kuko konke kunibulalayo kunganeliseki. Nokungabonga. So ngiyelo izwi namhlanje ukuthi ulethe uNkulunkulu kini. Ukuthi nangempela uyonilethela ingilosi ezoniphula nakulokho. Ezongikhipha nakulobu umnyama lobu. Thina sikhulekile, thina siwenzile umsebenzi wethu. Kodwa lokunye kusele nomuntu. Ukuthi umuntu ufunani? Umuntu ufuna ukwenzani? Ngeke sikhona ukufundela ema-university. Ngeke sikhona ukunyela esikoleni sonifundela. Nomnye une-initiative yokuthatha iphisi asala kalibambe ngesandla. Akukuhlulile lokho sigeni. Sesobonana ukuthi wena uphelelaphi. uNkulunkulu anibusise egameni kaJesu. Babe, bengicela ubize i-altar call. Ukuthi ababuye bakhethe uJesu. Bangafuni izinto zikaJesu bangamfuni yena. Ngoba kulamalanga bathi makuthiwa bafuna ukuphasa i-exam nigijima nigcwalela. Bafuna ukususwa bangaphume begijima nigcwalela. Mara uJesu akakamkhetha akunike njani into zakhe. Ungakamkhethi.
ayikhetha uJesu. Ubona ukuthi ngakakwenzela umusana yayungabheki ukuthi abantu bazothini, asikhonzela abantu, ukhuluma noSimakade wakho. Lesibulalayo ukuthi ngisaba ukhetha uJesu ngoba nini bazombona ekhoneni. Kulungile phela kuthe wela ngaphakathi. Maweli ngaphandle ngoba kunzima ngaphandle. Awuvamanga ukuvuka mawele ngaphandle. Kodwa mawele ekhaya sesikisi sukuma uyikhanda. Bese umoya oyingcwele uyakubusa uyakuhola. Uyazokutshela ukuthi cleaner la. Dobha la. Ngesaba nomsebenzi onzima nina manje ngakhetha uJesu. Sithwele nzima nje ngoba nayo uJesu. Nisithwele nzima nje ngoba ngakakhethi. Ngiyamela uJesu ubone ukuthi ngakube lula na. No.